ukuhlanganisa amabhansi chicken likhini kuba khona ushuni weshebo la. Ngiyawuthanda lo shuni. That's when you shoot. Ngibingeleleke bafethu ufanele lo ngambiza ngokuthi singesabi ngihamba nodadewethu se-Alban Hotel. Samqala ke Impucuzeko. Impucuzeko yethu kisiqalile. Okay, ikhadi leli. Singena kanjani ikhadi? Benza njena ke bafethu. Abatshengisi. Nazo-ke. Into zakhona sifuna ukunitshengisa awubatshengiseke indawo esilala kuyo namhlanje. Uyabona ke la? Vuyisa ngena bebona. Okay, bafethu unenkosazane ke la? Yebo. Zelamani. Sibe netiye. Yabona nje banoshukeri coffee. Uyibona nje ngikhule lapha. Nazo-ke. Lapha yini iCremora. Nazo-ke. Ngithi bafethu uyibona i5 roses. Kube nenkomishi encane lesingayazi emakhaya. Siceshekile e-album. Ngibona ne-fridge. Nane-fridge. Sifake izinto zethu Yes, nazo-ke. Sikanwena ne-remote. Obavulele i-TV utshengisa ukuthi yasebenza. Nazo-ke. Khanya. Oh, yenzani manje? Izovula i-TV. Okay. Nazo-ke. Ngifuna ukubatshengisa nakho mhlawumbe abawubonanga kahle ukuthi abawubona. Omunye ushuni. Abawubona. Impucuzeko siba nomunye ushuni. Bavulele. Ne-problem menu lapha. Nazo. Sinelog. Faka into yakho seyicashile. Oza batshengisa ibathumi mntakama. Asigeze endishini. Sigezaphi? Ineshawa batshengisa ishawa basayibonanga lapha phezulu. Nakho. Lapho ugeza khona amanzi kuthele. Bophomo. Sikwele gazi wayina ukuxuba. Uyaxuba bakwethu. Bavulele. Cha, amanzi lawa babona akho. Akho. Ovale lapho ukuze bengaboni into zakhona uvale isithi bebone kahle nazo-ke nakhona ngiyawuthanda lo shuni. Uyalivala nomlakho bakwethu. Ushuna ongenankinga. Hayi cha siyabonga siyabonga kuhle. Siyayibuka namasiqede. Nakho-ke ake sivele sibatshengise into esigqokeni namhlanje. Uthi kuyilungisa. Nakho-ke ayike. Njengamanje siyaphuma siyothenga into yokudla. Uyabona angithi phela siyalazi iTheku nesiZulu. Mathiwa bayije sizoduwa beqala bethalaze manje bekhanda bahamba. Sawuzama ukuya ngesiswini. Ya, qabsathele Shower nje usisalala empedeni yethu. Sikhokhele bakwethu. Sithi bethu siyothenga ukudla hayi nabona ngisesebusike nani kade sothenga nandosi nani niyazi ngemosethekwini ke usungakafiki eThekwini makwazi ukuthenga ushwama asintshengisa usisimo siyabona ushwama ke la bethu 3 nandosi ke vele siphila ngayo ke nandosi into yakhona ke ijuice yethu ke la ama snack ke movie bafethu ke njengoba nazi ukuthi sireti for Impucuzeko ayakulaleki bakwethu akulaleki sisangabe sekusini nayi manje siphinde sibuka ngewindi sibuka ngewindi wasibachengisa
Nayi wena mapita la first nayi le. Yena mos mapita le ya. Yebo? Awusabeka. Thina sasila, sisi-ready, sesingayawalka sifike khona noma ukuthi sobiza u-Uber siyasolela. Phambili siyaqhubeka ke njengoba besishilo ukuthi siyakuya Impucuzeko siyaphuma ke njengamanje ke siye workshop la sifika sibone khona abalandeli babanye abaculi mase ke sama ndawonye sabo ngiyazishwa ama-upbeat bakadela lahlelo hood. Ngingabalandeli bakabanye Sinothile. Pamunta saan?